Nginibingelele bazalwane ngelihle nje igama lomfeli wethu Jesu Kristu, amen. Ake incwadi yethu Isambulo, siyaqhubeka nokufunda incwadi Isambulo. Sifunda namhlanje Isambulo chapter 7. Asishesheni sekhona incwadi Isambulo chapter 7. Sizofunda uverse 1 to verse 4. So osefikile osifundelayo ngesiZulu angaqala sifundele verse 1 to verse 4 Isambulo chapter 7. Isambulo chapter 7 lapha ku verse 1 to verse 4 ufundeka kanje. Emva kwalokho ngabona izingelosi ezine zimi emagumbini omane omhlaba, zibamba imimoya emine yomhlaba, ukuze kungavunguzi moya emhlabeni nasolwandle nakowodwa umuthi. Ngase ngibona enye ingelosi yenyuka empumalanga, inophawu lukaNkulunkulu ophilayo. Yamemeza ngezwi elikhulu kuzo izingelosi ezine ezanikwa ukuba ziwone umhlaba nolwandle. Yathi, ningoni umhlaba nolwandle nemithi, size sizibeke uphawu izinceku zikaNkulunkulu wethu emabunzini azo. Ngase ngizwa umumo wababekwa uphawu, izinkulungwane eziyi144, ababekwa uphawu ezizweni zonke zabantwana bakwa-Israyeli. Amen. Amen. Bazalwane, so la siyafunda ngabantu abamangalisayo eBhayibhelini. Wonke umuntu afisayo ukwazi ngabo, okuningi sekukhulunyiwe ngabo, okuningi okungamanga okusingisela eqinisweni. Abantu 144,000. Now sifunda futhi nangophawu lukaNkulunkulu. Kuningi okukhulunyiwe ngalo, okuningi ongesile iqiniso, nokuningi futhi okusingisela eqinisweni. So kuningi nje bazalwane. Now namhlanje ngomusa kaNkulunkulu sizama ukuqonda kakhulukazi uphawu lukaNkulunkulu. Sizama ukuqonda uphawu kaNkulunkulu ngoba siyafisa nathi ukuba kulinani elizothola uphawu lukaNkulunkulu. Nabazalwane, oqale ngifisa sikubone nakho isikhathi sokuphawulwa kwezinceku zikaNkulunkulu. Ngesiphi lesikhathi lesi la kuzophawulwa izinceku zikaNkulunkulu? Uphawu lukaNkulunkulu libekwa ngesiphi isikhathi? Kulula ukuthi sikubone lokhu. URevelation chapter 7 wenzeka ngesikhathi sophawu lwesithupha. Siyibona bazalwane, sikhumbula phela ukuthi sizafunda ngezimpawu eziyisikhombisa ezikwincwadi yeSambulo chapter 6. Now le zimpawu eziyisikhombisa ziyaqhubeka until sifike kuphawu lwani lwesithupha kuverse 12. Now kuverse 12 liyangena uphawu lwesithupha, kube sekukhulunywa umbuzo ekugcineni kwalo uphawu lwesithupha kuverse 17 ukuthi ubani oyakuma ngoba lufikile usuku lolaka lwendlu. And then kube sekukhulunywa manje ngani nge-144,000 le group esifunda ngayo bazalwane. So uphawu lukaNkulunkulu olubekwa ezincekini zikaNkulunkulu lubekwa ngesikhathi sokugcina, ngesikhathi sophawu lwesithupha. Esiphi kahle hle lesikhathi? Akisele incwadi yeSambulo chapter 6 very quickly. Ngiyafisa ukuthi sikubone lokhu bazalwane. Sambulo chapter 6 uverse 12 no13 no14. Yeah. Sifunda manje amavesi avezayo izinto ezenzekayo ngesikhathi sophawu lwesithupha. Uphawu lolu lukaNkulunkulu alufani nalezi mpawu lezi eziyisikhombisa esifunda ngazo. Okunje incwadi yeSambulo inezimpawu eziningi, siyezona bazalwane. But siyakhumbula ukuthi le zimpawu eziyisikhombisa esifunda ngazo izimpawu ezazivalwe umkhulu incwadi ethize eyivalwe ngezimpawu eziyisikhombisa, 7 seals. Siyibona leyo nto? Isesandleni sokunene sikaNkulunkulu. And incwadi isesandleni sokunene kaNkulunkulu, kwakhalwa ezulwini, ngakhala ngisho ingilosi, kungatholakala umuntu ozoyivula le ncwadi. Kobe sekubonakala iwundlu ongathi liqeda kuhlatshwa.
iwundlo oyilona kuphela elinamandla okuvula le ncwadi bazalwane. Now into eyenzakalayo ukuthi kuthi makuvulwa uphawu lokuqala, remember ukuthi ukuze ivuleke yonke incwadi kumele kuvuleke zoyisikhombisa izimpawu ngoba incwadi umqulu nje omude kanje unezimpawu eziyisikhombisa, 7 seals, njengoba ngaze ngithi okhiye abayisikhombisa. Ukuze kuvuleke incwadi kumele kuvuleke konke kusikhombisa. Nayo into eyenzakalayo la eBhayibhelini, uJesu mayivula uphawu lokuqala, into uNkulunkulu asibonisa ngayo la ezwini ukuthi manje sekuvula uphawu lokuqala. Makuvula uphawu lokuqala kwenzeka into ethize emhlabeni, kuvula uphawu lwesibili kube nokuthize okwenzeka emhlabeni, kuvula uphawu lwesithathu kube nokuthize okwenzeka emhlabeni. Siyakhumbula bazalwane, kubonakala la mahashi lawa amane, and then bazalwane siyabona masifunda la mahashi ukuthi sesike siphi isikhathi manje. Nakuphawu lwesikhombisa malivulwa emhlabeni ngoba uNkulunkulu ufuna sibone ukuthi sikoluphi uphawu. Siyayizwa leyo nto ngoba elokugcina bazalwane uphawu uJesu ulivula ephuma ezulwini, olokugcina ulivula ephuma ezulwini. Manje uNkulunkulu uyafisa ukuthi siqonde ukuthi sike siphi isikhathi. Le impawu eziyisikhombisa azifani nophawu lukaNkulunkulu lolubeka emabuzo abantwana baNkulunkulu ngophawu lwesithupha, ngoba kungesikhathi sophawu lwesithupha lapho kubonakala khona le group 144,000 ezoma uJesu mayeqhamuka. Ngoba umbuzo uthe isikhathi solaka lwalo uyakuma, ubani ozakuma? Ake sibukeni bazalwane, verse 12 to 14. Yebo. Ngase ngibona lapho livula uphawu lwesithupha. Kwaba khona ukuzamazama okukhulu komhlaba, nelanga labamnyama njengendwangu yesaka loboya, nenyanga yonke yaba njengegazi, nezinkanyezi zezulu zawela emhlabeni njengomkhiwane uvuthulula umphobo wawo nxa uzanyazanyiswa ngumoya omkhulu, nezulu lagoqwa njengomqulu wencwadi usongwa, nezintaba zonke neziqhingi zasuswa ezindaweni zazo. Amen. Amen. Kuphawu lwesithupha sithathwa kwi-timeline ende ngoba la into yokuqala eyenzakalayo makuvulwa uphawu lwesithupha kunokuzamazama komhlaba okukhulu. Lokuzamazama komhlaba bazalwane sekwenzeka the Great Lisbon earthquake, safunda ngayo. Saze sathola ukuthi uJesu lezi zinto ezenzeka kuphawu lwesithupha nakwezinye indawo kuma-gospel ukhulumile ngazo, incwadi kaMateyu chapter 24, nakuncwadi kaMark chapter 13, nakuncwadi kaLuke 21, ukhulumile ngazo lezi zinto waze wasitshela nesikhathi lapho kumele sizilindele khona. Ile sikhathi lesi kakushushiswa khona ibandla likaNkulunkulu kuyintshushiso engakazi ibonakale ngenxa yobude bayo. Siyakhumbula the 1260 years. Now emva kwayo le ntshushiso lo kuyaqala kwenzeka ke bazalwane ini na? Kwenzeka i-earthquake, ukuzamazama komhlaba ngo-1755, sisakubona lokho. So uverse 12 ukhuluma ngo-1755, bese uverse 12 ukhuluma futhi nangelanga elabamnyama, sackcloth, elabamnyama ilanga langakhanyi. Lapho ikhuluma bazalwane nge-dark day yango-1780, nayo safunda ngayo bazalwane i-dark day. La bazalwane ngisho nanamhlanje ososayensi abazi ukuthi kungani ngaleli langa kwakumnyama. Le nto ekuthiwa yi-solar eclipse, ososayensi kade babeyazi ngisho nangey'nsuku zakudala, and kunama-date, accurate dates a-tracker each and every solar eclipse nokuthi izovela kweyiphi indawo. I-dark day yango-1780 kuthiwa bazalwane it's unaccounted for, ngamanye amazwi ayichazeki, ososayensi bakwazi kuyichaza, kwakumnyama usuku lonke. Kwathi mase kufika isikhathi lesi sokulala kusasantambama kwavela inyanga, kodwa naye yathusa njengaleli langa belimnyama. Kwathi makuvela inyanga yabe ibomvu. 1780 sayifunda bazalwane, sayibona, uyayithola ngisho naku-Google into lena. These are historical facts. iBhayibheli likhuluma ngezinto ezenzekile, liyamangaza ukuthi
zenzeke ngokulandelana ngale ndlela uNkulunkulu alobe ngayo incwadi yesambulo. Yazi bazalwane, uma ufunda isiprofetho uyafikelwa ngempela i-conviction noma isiqiniseko sokwazi ukuthi uma uphethe iBhayibhile uphethe esiphila kuzona. Baningi abantu abangabaza izwi kaNkulunkulu, and ngiyacabanga ukuthi esinye sesizathu salokho yingoba iziprofetho ayifundwa. Yabona, uma ufunda iziprofetho ubone ukuthi izinto zenzeka. Akulula ukuthi ungabazi izwi kaNkulunkulu, akulula bazalwane. And uma ufunda lezi zinto ezenzekile ziyakubonisa ukuthi nalokunye kusazokwenzeka kwenzeki, njengokuvuleka kwamathuna ekubuyeni kaJesu azovuleka. So bazalwane, izwi kaNkulunkulu kumele silithembe. Now verse 13 ukhulunywa lana ngokugingqeka kwey'nkanyezi. Isambulo 6 verse 13 khulunywa ngokugingqeka kwey'nkanyezi. Sakufunda kwenzeka ngo-1833 lapho kakuthiwa yi-meteor shower. Yazi kulo nyaka angisakhumbuli noma abazalwane ngababonisa yini, kodwa bekulo nyaka e-Eastern Cape babona i-asteroid idlula, ngoba i-asteroid kodwa nje yalenda khona e-Eastern Cape. Kodwa into emangalisayo eyodwa kuphela, nango-1833 uthi uJesu kuzobonakala njengesikhathi kugingqeka ini ama-figs imkhiwane, kwisihlahla somkhiwane eminingi. And ngo-1833 kwenzeka kanjalo, kwaba khona bazalwane ama-meteors amaningi, kuthiwa yi-meteor shower. La kubonakala bazalwane ngathi kunama-fireworks but asuka phezulu. And yenzeka leyo nto bazalwane ngonyaka u-8. Into elandelayo uverse 13 kuthiwa izulu, heaven departed as a scroll. Uzulu lagoqwa njengencwadi noma njengomqulu. Sezolani bazalwane, kwabe sekuhlehla zonke iy'qhingi. Lapho lokho kwenza bazalwane kwenzeka mase kubuya uJesu. So ngizama ukuthi uphawu lwesithupha lususa ku-1755 luze luyosibeka la izulu. Sesilindele ukubona uJesu esehla-ke manje la kuvuleke khona izulu. Njengoba sesibona isibhakabhaka bazalwane, isibhakabhaka sizazogoqwa njengencwadi. Ngiyamthanda uNkulunkulu ngoba usinikezile ubufakazi bokuthi le nto le singayikhuluma ngesibindi ukuthi izokwenzeka. Siyikhuluma kanjani ngesibindi? Ngoba konke okunye ekukhulumile kula mavesi la kwenzeke history. So nale kuyeza isikhathi nalapho uverse 14 nawo uzoba yi-history bazalwane. Siyeza isikhathi la uverse 14 uzoba yi-history. Siyothi sesikhuluma ngaso ukuthi kwavuleka ngelela langa sesisekhaya ezulwini. So bazalwane, kumele silithembe izwi kaNkulunkulu. Now mina nawe siphila uverse 13 no verse 14, siphila in between loma verse, ngoba kulesikhathi esiphila kusona sesidlulile ku-1833 ekudingekeni kwey'nkanyezi, kodwa sikafiki la isibhakabhaka sizogoqwa njengencwadi. Sezolani bazalwane, yiso-ke lesi sikhathi la kuphawulwa khona abantwana bakaNkulunkulu i-144,000. Yilesikhathi lapho babeka khona uphawu. Sisasibona isikhathi ukuthi kahle kahle yilesikhathi esiphila kusona abazalwane. Yilesikhathi esiphila kusona la kuzobekwa abantwana bakaNkulunkulu uphawu lukaNkulunkulu, balungiselele iy'nhlupho ezizongena emhlabeni. Iy'nhlupho ezizongena emhlabeni maduzane. Now lesiyeni kwisambulo chapter 7. Ngifisa-ke manje sihambe kancane. Siyakhumbulisa sifunda bazalwane ukuthi incwadi yesambulo ibhalwe ngemifanekiso, in signs and symbols. Ngiyithanda kakhulukazi uma izichaza kwi-version ye-English. Uma ufunda kwisambulo 1 kuverse 1 lithi iBhayibhile, the revelation of Jesus Christ to show unto his servants things which must shortly come to pass. Lithi, and he sent and signified it by his angel unto his. Lithi iBhayibhile uJesu incwadi yesambulo he sent it, number 1, and he signified it. Leli gama lithi signified igama lesihebhere lithi seimahino, elisho ukuthi into usinikeze ngama-symbols. Kuyazwakala bazalwane. Now ama-symbols la uJesu asinikeze wona kumele sivumele iBhayibhile libe yilona lisitshelayo ukuthi isimbolo ukuthi imele ukuthi. Qonda lama-symbols esiwabonayo labazalwane kwisambulo chapter 7. Isimbolo yokuqala esifisa ukuyiqonda
imimoya. Ngoba kubonakala lapha bazalwane ingilosi zime emagumbini amane umhlaba zibambe imimoya emine ukuthi ingashayi umhlaba ngenhlekelele. Now le mimoya imele ini? Ake sibuke nasencwadi kaJeremiah chapter 29. Jeremiah chapter 29. Chapter 29, chapter 23, sorry. Jeremiah 23, sifunda verse 19 no 20. Jeremiah 23. Jeremiah 23, verse 19. Bheka isivunguvungu sikaJehova esinokufutheka siphumile, isivunguvungu esiyisikhwishikhwishi sehlele phezu kwamakhanda ababi. Intukuthelo kaJehova ayiyikubuya aze afeze umgomo wenhliziyo yakhe. Ezinsukwini ezizayo niyakukuqonda nokukuqonda. Amen. Amen. Bazalwane, lana kukhulunywa ngesivunguvungu, ngesingesi sithi a whirlwind. Seyize leyo nto siyakhumbula ukuthi sifisa ukuqonda ukuthi le moya ebanje imeleni, umoya umeleni masifunda ngesiprofethi. Na kuthiwa lana yisivunguvungu sikaNkulunkulu somfutho wakhe noba solaka lwakhe. Siphumile. Kuthiwa futhi isivunguvungu leso sizowela emakhanda alabo ababi abangamesabi uNkulunkulu. Kube sekuverse 20 uNkulunkulu asicacisele ngokusobala ukuthi yini lesivunguvungu. Athi kuverse 20 ulaka likaJehova alikubuyela. So isivunguvungu bazalwane noba le moya ebanje lapha encwadi yesambulo imele ini na? Imele inhlupho ezizowa phezu kwamakhanda wabantu ababi abangamesabi uNkulunkulu esikhathini sokugcina. Inhlupho ezizowa kubantu ababi abangamesabi uNkulunkulu, inhlupho eziwulaka likaNkulunkulu. Sayizwa leyo nto? uNkulunkulu kuney'nhlupho ezizowa kubantu, kodwa uNkulunkulu lapho uzobe seyihlukanisile abamesabayo nabangamesabi. Le nto esiyifunda kwincwadi yesambulo chapter 7 yenza lokho. Lolu phawu lolu oluhlala kumabunzo abantwana baNkulunkulu lwenza lokho, liyahlukanisa phambi kokuthi lesivunguvungu siwe. Abantu bahlangana ney'nhlupho zikaNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna ukuhlukanisa owakhe nongeyena owakhe, ukuze laba abazikhethele ukuthi bathole lolu laka lolu balwamukele ngokuphelela kwalo. Sayizwa lento bazalwane? Ake siyibukeni futhi, ake sibukeni asenencwadi chapter 1. Angizwaki incwadi kaba? Izaga. Izaga, Proverbs chapter 1, verse 26 kuye verse 28. Verse 26 kuya 28 ufundeka kanje. Nami ngiyakuhleka ingozi yenu, ngiklolodele ukufika kwenikwesabayo. Lapho kufika njengesivunguvungu lokho enikwesabayo, nengozi yenu iza njengesikhwishikhwishi lapho nehlelwa ngokuhlupheka nosizi. Khona bayakungibiza kepha angiyikuphendula, bayakungifunisisa kepha abayikungifumana. Amen. Amen. Now la kwizaga sithola izinto ezimbili. Sithola ukuthi i-whirlwind noba isikhwishikhwishi noba isivunguvungu simele ini bazalwane? Ukubhujiswa noba ukubulawa noba ingozi eyehlela abantu ababi. Sayizwa leyo nto bazalwane? Number 1 lesiyitholayo. Abantu ngamanye amazwi abangamkhethanga uNkulunkulu abajabula ukuqhubeka besenza okubi la emhlabeni. Nawo number 1 esiyitholayo lo. Number 2 esiyitholayo, lolu laka likaNkulunkulu luzowiselwa phezu kwabantu mase kuvalwe umusa. So phambi kokuthi kuwiselwe ulaka likaNkulunkulu, uNkulunkulu uzobe ebancenge bonke abantu, baze bathi abantu uNkulunkulu akasiyeke ukusibangela isicefe. Sayizwa lento bazalwane? Kuze kufike isikhathi sokuvalwa komusa. Yingakho uNkulunkulu kuverse 28
ethi bayokungibiza kodwa uthi bayongibiza ukuthi kodwa angiyi ukuthini, angiyi kuphendula, bayokungifuna ekuseni kodwa ngeke bangithole. Yingakho kunesimemo kwincwadi ka-Isaya 55 mawufunda uverse 6 lithi mfuneni uJehova esatholakala. Sayizwa loo nto bazalwane, kuthiwa mbizeni eseseduze. Ngamanye amazwi siyeza isikhathi la uJehova engezatholakali. Naw mayithi baya kumfuna uNkulunkulu bazalwane, abantu bazobe beqhubeka ney'nkonzo zabo ngendlela nje efanayo, bethi bayamkhonza ukuthi uJehova akasekho kulokho, ngoba abantu abamlalelanga uNkulunkulu. Uze aqhubeke uvesi 29 uthi ngoba bazonda ukwazi. Yazi kunabantu abathi ayi kungcono mina ngingalazi iqiniso uma ukuthi phela uba necala mawulazi. Nali ivesi lithi mawuzonda ukwazi, isivunguvungu noma isikhwishikhwishi sikaNkulunkulu noma ulaka lukaNkulunkulu luzowela phezu kwekhanda lakho, angeke uzuyibone insindiso ngoba uzonde ukwazi. Ngoba iqiniso bazalwane lithi umuntu uma umthanda uyafisa ukwazi ukuthi yini emjabulisayo, uyafisa ukwazi ukuthi yini emthokozisayo ukuze wenze leyo nto. Sayizwa lento bazalwane, uthando nje lunjalo, uthando lihleze lifisa ukujabulisa lowo othandwayo, lunjalo uthando. Naw umuntu uma ethi hayi angifuni ukuyazi intando kaNkulunkulu ukuze ngingabi nacala, lo muntu usuke engamthandi uNkulunkulu. Akekho umuntu oyobona kumbuso wezulu engamthandi uNkulunkulu bazalwane, akekho. Nosathane walahlekelwa ngumbuso wezulu, walahlekelwa indawo ezulwini ngoba kwaphela uthando enhliziyweni yakhe, uthando lukaNkulunkulu. Ayokulow clear. Nabazalwane asiqhubekeni besibonile ukuthi isivunguvungu simele ulaka likaNkulunkulu. Ulaka likaNkulunkulu mawufunda kwincwadi yeSambulo chapter 16, ulaka likaNkulunkulu yile iy'nhlupho eziyisikhombisa zokugcina ezizowa. Mawufunda kwincwadi yeSambulo chapter 16 yafunda ngale iy'nhlupho zokugcina eziwa beni mase uvaliwe umusa. La iBhayibheli lithi kuverse 2 weSambulo chapter 16 ukuthi le iy'nhlupho ziwela labo abanani wesilo. Yazwana bazalwane. Naw asibuyeleni incwadi chapter 7 sesiyathola ukuthi okay le moya imelile. Naw into esifisa ukuyiqonda kakhulukazi bazalwane, yilo loluphawu, yilo loluphawu sesifisa ukuqonda manje ngophawu lukaNkulunkulu. Uphawu lukaNkulunkulu kuthiwa lana libekwa uNkulunkulu, angisho bazalwane kunjalo. Kube sekuthiwa lapha kuverse 4 lubekwa kubantwana bakaSirayeli. Naw kunento engifisa siyiqonde bazalwane, sake sayifunda ngaphambilini kodwa ngiyafisa ukuthi sibuye siyiqonde. Ake senincwadi eMaroma, abantwana abangamaSirayeli obani? Maroma chapter 2 obani amasipela? Ngoba omunye umuntu uzothi kushuthi manje lamaSirayeli alwayo njengoba sibona kunempi lapha eSirayeli basazothola uphawu lukaNkulunkulu. Asizweni ngezwi kaNkulunkulu. Ingakumele uvumele izwi litolike izwi, verse 28 no-29. Okay. Mesiqala lapha kuverse 28 ufundeka kanje. Ngokuba umJuda kakusiye onguye ngokubonwayo, nokusoka akusikho okubonwa enyameni, kodwa umJuda yilowo onguye ngaphakathi, nokusoka kungokwenhliziyo, ngomoya kungengegama, okutuswa kwakhe kungaveli kubantu kepha kuNkulunkulu. Amen. Amen. So lama verse asicacisela ukuthi umJuda bazana akuyena umJuda nje ngegama noma ngegazi. UmJuda kahle kahle umJuda ngokomoya. So ngizothi angibeke kanje, akuyena umJuda ngokwenyama, ungumJuda ngokwegazi likaJesu, ungumJuda ngokamoya. Ngoba sikhumbula ukuthi leli gama lithi Isirayeli igama uNkulunkulu walinika kuJakobe, igama elisho ukuthi indlalifa kaNkulunkulu, Prince of God. Sayizwa leyo bazalwane, indlalifa kaNkulunkulu. Naw uma ufunda kwincwadi yaMaroma chapter 8
siyatshelwa lapho ukuthi nathi siyizindlalifa kunye noKristu uma ngaba sihlupheka naye. Roma chapter 8 ngicabanga ukuthi verse 19, verse 18 no-19. So sizindlalifa kunye noKristu, singamaJuda ngoba sisokile ngalokhu kamoya. Siyayizwa leyo nto? Sisokile ngalokhu kamoya. So makukhulunywa manje ngamaSirayeli lapha kwincwadi yesambulo azobekwa uphawu lukaNkulunkulu emabunzi awo, kukhulunywa ngabantu labo umpostoli uPawulu akhuluma ngabo labantu abasokile ngokukamoya, abantu abangamaJuda ngokwenhliziyo, abantu abazindlalifa zikaNkulunkulu ngokwenhliziyo, abantu abamthandayo uNkulunkulu, abantwana bakaNkulunkulu. Yibo ke bazalwane abantu ekukhulunywa ngabo lapha kwincwadi yesambulo. Sesiyakubona lokho. And then okunye bazalwane, sasibuyele incwadi yesambulo chapter 7. Yabona nje manje sisaloke siyitolika nje. Hamba kancane, ngithe sihamba kancane. Sambulo chapter 7. Okunye bazalwane engifisa sikubuke. Kubalulekile ke lokho. Kubalulekile kakhulu. Kuverse 3 kuthiwa abantu abathola uphawu lukaNkulunkulu kuthiwa yizinceku zikaNkulunkulu. Kuyazwakala bazalwane, yizinceku zikaNkulunkulu. Now ngizonikeza homework bazalwane ngoba ngeke sithole isikhathi namhlanje. Umuntu nomuntu afunde, sake sakufunde ngaphambilini sisaqala isambulo chapter 1 ngoba sasifundile ukuthi incwadi yesambulo ibhalelwe izinceku zikaNkulunkulu. Yakhumbula sake safunda ngezinceku zikaNkulunkulu. Ngiyafisa ukuthi sibuyele kulesa sifundo ngoba ukuze mina ngikwazi ukuthola uphawu lukaNkulunkulu ebunzi lami kumele ngibe yinceku kaNkulunkulu. Now into esishaye kakhulu ngelizwi likaNkulunkulu sibaningi ukuthi masifunda into, masizwa igama ezwini likaNkulunkulu, siye sithathe ukuthi siyalazi ukuthi lisho ukuthini. Mase sithatha ukuthi siyalazi ukuthi lisho ukuthini, asisazihluphi ngokuthi siyobuka eBhayibhelini ukuthi kahle kahle inceku kaNkulunkulu ngumuntu onjani. Kunamavesi achazayo ukuthi inceku kaNkulunkulu ngumuntu onjani. Kuningi bazalwane okuthiwa izinceku engazona iy'nceku. Siyafane siyabizana nje ukuthi inceku. Kodwa akho nceku. So homework, umuntu nomuntu akafunde ukuthi yini inceku kaNkulunkulu ngokuseBhayibhelini. Khona amavesi akhuluma ngenceku kaNkulunkulu. All right. Now asiqhubekeni sifunda manje ngophawu lukaNkulunkulu. Into engifuna singene kuyona kakhulu bazalwane, uphawu lukaNkulunkulu. Ngizocela ukushare ama-slides la. Bazalwane sifunda ngophawu lukaNkulunkulu. Now sifisa ukuqonda ukuthi uphawu lukaNkulunkulu lusho ukuthini futhi luyini kahle hle. Umuntu onophawu lukaNkulunkulu simbona kanjani uma ngaba siyambona? And uphawu lukaNkulunkulu lisho ukuthini? Ake sibukeni. Point number 1 engifuna sikubone ukuthi uphawu lukaNkulunkulu bazalwane luyi-sign of ownership. The seal is a sign of ownership. Luphawu lokuthi uNkulunkulu uwumnikazi walokhu. Angengenze nje isibonelo. La emakhaya la sihlala khona abantu bafuyile izimbuzi, izinkomo. Mayilahlekile inkomo yakho ubese itholakala mhlambe le ekudeni kwenye indawo, kuye kushiye ukuthi aveze uphawu lakho ukuthi lunjani, ukuthi liyahambisana yini nalolu phawu olula kule nkomo. So it's a sign of ownership. Ake sibuyeni ivesi elikhuluma ngaleyo nto. Asiyele ku 1 Kings chapter 21. Amakhosi okuqala chapter 21 verse 8. Yebo, uverse 8 ufundeka kanje. Wayeseloba izincwadi egameni lika-Ahabi, wazinamathelisa ngophawu lwakhe, wazithuma izincwadi kumalunga nakwabakhulu abebesemzini wakhe, abakhe kanye noNapoti. Amen. Siyakhumbula la yilesikhathi uJezebel efisa ukuthi kubulawe uNapoti. uJezebel efisa ukubulawa uNapoti, kodwa uyazi ukuthi uJezebel makukhulume yena angeke yenzeke lento afisa ukuthi yenzeke. Lithi iBhayibheli waloba izincwadi ngegama likabani? Ka-Ahabi. Lana kuleli lesingesi lisebenzisa leli gama lithi uphawu. Kodwa wabese wazibeka izincwadi lezi
uphawu luka-Ahabu. Seyizwe lento bazalwane? Now isizathu sokuthi abeke lezi ncwadi uphawu luka-Ahabu sithini? Silula bazalwane, ukuthi uyazi ukuthi incwadi mayinophawu luka-Ahabu, mayifika kulabo abayifundayo abangabazi ukuthi le ncwadi yincwadi ka-Ahabu qobo. Kuyazwakala bazalwane, ababheki ne-handwriting nokuthi cha, as long as inophawu luka-Ahabu, incwadi kabani? Ka-Ahabu. Njengoba besisho ukuthi uphawu luyinkomba yobunikazi ukuthi lento umnikazi wayo nawe. Uyabona manje, uma ngaba mina ngikaye ngithi nginophawu mhlambe lwami, ngibese ngilithathe uphawu lwami ngilifake mhlambe kwizinkomo zikamakhaleni wami ubaba uKhumalo, kube sekutholakala ukuthi le nkomo ezikababa uKhumalo, wonke umuntu uyazazi iy'nkomo zakhe ngisho noba engaliboni uphawu uyayazi inkomo yakhe ukuthi injani. Kuthiwa hawu, uSamka ubeke uphawu lwakhe kwinkomo kaKhumalo. Uyazi bazalwane, lapho ngacishe ngifukuphe ngoba kuyothiwa ngiyantshontsha iy'nkomo kahle kahle, ngoba vele umntshontsha ukubeka uphawu lwakho kwinto engeyona yakho. Kuyazwakala bazalwane? Now uphawu, isili kaNkulunkulu esifunda kwincwadi Isambulo, uNkulunkulu uyibeka kubantu bakhe, njengoba sifundile ukuthi uyibeka kwiy'nceku zakhe futhi. Isili bazalwane, iyisayini lokuthi wena ungowakhe uNkulunkulu. Siyayizwa lento bazalwane? Isili is a sign ukuthi wena ungowakhe ubani? uNkulunkulu. You belong to him. Hayi ukuthi isili ikwenza owakhe. Now abaningi bethu, ngizolikhuluma iqiniso, abaningi bethu bafuna ukuthi uNkulunkulu antshontshe, bafisa ukuthola uphawu lukaNkulunkulu kodwa abe umuntu engeyena owakhe uNkulunkulu. Abaningi bethu singabethu nje, ngiyayilawula umzimba wami, ngiyayilawula isikhathi sami, ngiyayilawula konke engifisa ukukwenza, kodwa ngiyafisa ukuthola ini? Uphawu lukaNkulunkulu. And bazalwane, akusebenzi kanjalo, akusebenzi kanjalo. Mawukuthi ngingowakhe uNkulunkulu, kumele ngilawulwe nguye. Umzimba, ingqondo, yesikhathi, yimali, yingubo, yonke into, ngoba ngingowakhe. Kuyazwakala bazalwane? uNkulunkulu akalona isela, akazi ukubeka uphawu lwakhe kwinto engeyona yakhe. Ake sidlule. Second thing, uphawu bazalwane, uphawu lukaNkulunkulu luveza ukuthi leyo nto seyiphawuliwe ayisajikiseki. Yasenincwadi ka-Esther chapter 8 verse 8. Woke ubone, yazi ngiyayithanda ukuhlala emakhaya ngoba kufundisa into eziningi. Woke ubone wena umuntu mase iphawule inkomo, akayiphawuli ngochopi. Uphawu kuba nento eshiswayo enkomeni, isigxivizi. Uyayibona leyo nto? Noma mhlambe kupendwe ngento engasuki kalula, ngoba lo muntu uthi le nkomo yeyakhe, le nkomo yakhe, akazimisela ukulisusa lelo phawu. So nala kwiBhayibheli bazalwane, uphawu lunjalo, luveza ukuthi umuntu seyithi ungokaNkulunkulu akasajiki indawo. Esther chapter 8 verse 8. Esther 8 verse 8. Yeah. Mesibheka lapha kuverse 8 ufundeka kanje: kepha lo bani nani ngabaJuda njengokuhle emehlweni enu egameni lenkosi, nikunamathelise ngendandatho yenkosi, ngokuba umbhalo obhalwe egameni lenkosi wanamatheliswa ngendandatho yenkosi, awunakubuyiswa muntu. Ngicela ungiphindelele lo mugca wokugcina nje. Ngokuba umbhalo obhalwe egameni lenkosi wanamatheliswa ngendandatho yenkosi, awunakubuyiswa muntu. Kutho bazalwane, umbhalo obhalwe egameni lenkosi, la kwisingesi besithi ukuthi wabese wabekwa uphawu lwenkosi, kuthi awusabuyiselwe emuva, awunakubuyiswa muntu. Na bazalwane, kumele siyicabange leli vesi masilifunda. Sifunda ngophawu lukaNkulunkulu, okusho ukuthi uNkulunkulu uthi umuntu ambeke uphawu lwakhe.
ngumuntu uNkulunkulu ambonayo ukuthi ungowakhe futhi akasabuyeli emuva, akasayi kubuyiswa muntu emuva, akasayi kubuyiswa muntu emuva. So izenzo zakhe lo muntu, isikhathi emva kwesikhathi, uNkulunkulu emnikeza i-test e-1, emnikeza i-test yesibili ne-test yesithathu, test after test. Lo muntu unikeza ubufakazi ukuthi inkosi angibuyeli emuva. Siyamkhumbula umuntu bazalwane esifunda ngayo, owesifazane esifunda ngayo, ekubhale incwadi ngayo, uRuth, eze ekhuluma nomamezala wakhe athi musukungihlupha, angibuyeli emuva, ngiya la uyakhona, uNkulunkulu akuzoba uNkulunkulu wami, ngizofa lapho ukufa khona. Lithi iBhayibhile wathi uNawomi maseyibona ukuthi uRuth uzimisele kodwa wamiyekela phansi. uNkulunkulu uthi bazalwane uphawu lwakhe uzolibeka kubantu abakanjalo. Uphawu lusho ukuthi lo muntu, number 1, ungokaNkulunkulu, sign of ownership. Number 2, akasajiki, akasabuyeli emuva. And le nto bazalwane izobonakaliswa manje kwizinto esizenzayo ekuphileni kwethu, ngoba sometimes ngezenzo zethu siyabonakala engathi simane sithatha istep phambili sibuye sithatha istep emuva. Njengoba sifunda into eziningi bazalwane, omunye afunda athi cha, yabona manje uNkulunkulu sengifundisile ukuthi njengomuntu othanda uNkulunkulu, njengomuntu osaba uNkulunkulu, othanda uJesu amfelayo, othengiwe ngegazi, ovumayo ukuthi lo mzimba itempile kaMoya Oyingcwele, angisayi ukuthi ngigqoke ngendlela engahloniphekile, into ezimfishane namabhlukwe nento ezingibambayo. Cha, njengomuntu owumama nomuntu owusisi angisayi kukufaka. Umuntu asho kanjalo, kusho yena umuntu, akusho omunye. Kuhamba isikhathi aphinde abuyele emuva futhi, phinde abuyele phambili, aphinde abuyele emuva futhi. Sayizwa bazalwane, hayi angisayi ukwenza ukuthi, sengizokwenza ukuthi, ngoba ngaleso sikhathi ethatha umuntu isinqumo, uMoya Oyingcwele usuke ukhulumile. Uyazi ukuthi ngesikhathi o-Ananias noSafira, siyakhumbula besifunda ngabo kwincwadi yezenzo, ngesikhathi besithatha isinqumo sokuthi bazonikela ngomhlaba wabo, ngemali yomhlaba wabo, kuthiwa uMoya Oyingcwele wawukufakile lokho enhliziyweni zabo ukuthi bakunqume. Ngesikhathi esebenza uMoya Oyingcwele enhliziyweni zabo, bathi cha, nayi into elungile ukuthi siyenze. Bathi bazalwane mabese bebodwa sebedayisile, bathi ha, lo mhlaba kanti kuyimali engaka, awungeke, asikwazi ukuthi. Manje uyabona ukuthi yingoba abasekho semoyeni, sebebuyele baba senyameni. Ingakho iBhayibhile lithi hlalani emoyeni, hambani ngokomoya, ukuze bazalwane ningazifezi izinkanuko zenyama. Ningazifezi izinkanuko zenyama, kumele sihambe ngokomoya. But masibuyele enyameni futhi nakuyinqumo esizithathayo somane sibuyele emuva, nawo abantu bazalwane abazothola uphawu lukaNkulunkulu, abantu abahamba ngokomoya njalo njalo, hamba ngomoya njalo njalo, sebefunde ukuthi kuyingozi ukuthi umuntu ahambe ngisho nosuku olulodwa esenyameni. Sebefunde lokho. Abantu abasabayo ukuhamba ngengqondo yabo, bafuna ukuthi njalo njalo uNkulunkulu abahole. Siyabona bazalwane masifunda ku-Enoch, malithi iBhayibhile ngokholo u-Enoch wathatha, abantu bangamthola, ngoba uNkulunkulu wayemthathile. Kuthiwa ngokuba phambi kokuthi athathwe wayenalo bufakazi ukuthi uyamthokozisa uNkulunkulu. Sayizwa lokho bazalwane? Kuthiwa u-Enoch wayehamba noNkulunkulu. Enoch wayehamba noNkulunkulu, hambe ekhuluma naye, exoxa naye. Wayehamba kanjani naye? Ngokholo. Lisho njalo iBhayibhile, ngokholo bazalwane. So nabantu abathola uphawu lukaNkulunkulu abantu abanjalo. Okokugcina, Ezekiel, incwadi ka-Ezekiel, incwadi ka-Ezekiel, Ezekiel chapter 9. Uphawu lukaNkulunkulu luyinkomba, noma ngizoyibeka kanjani ngesiZulu, kodwa ngifuna bazalwane ukuthi uphawu kaNkulunkulu is a sign okanye a mark of protection, i-sign ye-protection. Lena futhi siyayibona kalula lapha nakwincwadi yeSambulo, ngoba kunengilosi eqhamukayo ephethe uphawu kaNkulunkulu ifuna ukubafaka abantu. Mayiqhamuka ithi imoya lena yolaka likaNkulunkulu ayingadedelwa until iy'ngceku zikaNkulunkulu zithole uphawu lukaNkulunkulu emabunzi azo. Sayizwa lona bazalwane? So iy'ngceku zikaNkulunkulu kuzomele zivikeleke
kule moya ezotheleka lapha bazalwane. Asifundeni Ezekiel chapter 9 yokugcina nje ukuthi uPaul lisho ukuthini. Ezekiel chapter 9 ake sifunde verse 4. Yeah. Uverse 4 ufundeka kanje. uJehova wathi kuyo, dabula emzini phakathi kweJerusalema, ubeke uphawu emabunzini abantu ababubula bekhala ngazo zonke izinengiso ezenziwa phakathi kwalo. Amen. Nabazalwane, lana uNkulunkulu ufuna ukubhubhisa abantu abenza izinengiso eJerusalema. Kodwa uthi makuqale kubekwe uphawu kubo wonke abantu ababubulayo abakhala ngenxa yezinengiso. Ake sifundeni futhi siqhubeke verse 5 no6. Mesiqhubeka uverse 5 no6 ufundeka kanje. Kwamanye washo ezindlebeni zami wathi, dabulani emzini emva kwayo, nibulale, iso lenu lingahawukeli, ningabi nabubele, nibulale, nichithe amaxhegu nezinsizwa, nezintombi, nezingane, nabesifazane, ningasondeli kodwa kumuntu okukuye uphawu, niqale endlini yami engcwele, ayeseqala ngamadoda amadala ayiphambi kwendlu. Amen. Bazalwane, so siyathola la ukuthi kwakuzobhujiswa, but before kubhujiswe kwakubeka uphawu. Then uNkulunkulu kulezi ngilosi ezinye ziphethe izikhali zokubhubhisa uthi bhubhisani wonke umuntu, uthi kodwa ningasondeli nokusondela kulaba abanophawu lukaNkulunkulu. Kuyazwakala bazalwane, bazalwane, ongathi ngempela uNkulunkulu angasenzela umusa nathi siphawulwe ngalolu phawu. Ngoba maduzane ngintshela iqiniso, liyeza usuku la iy'ntshushiso noma angathi iy'ntshushiso, ngithi iy'nhlupho zikaNkulunkulu zizowela emhlabeni, kuzobe kukhalwa kakhulu. Abantu abakaze balibone ulaka likaNkulunkulu lungaxotshanga namusa, kodwa uNkulunkulu uthe kuzokwenzeka kanjani. Yinto bazalwane uNkulunkulu athi ngumsebenzi wakhe ongajwayelekile. Siyakhumbula sake safunda ngawo last year, sifunda ngama-plagues, ukuthi ngumsebenzi kaNkulunkulu ongajwayelekile. Naw asifunde ukuthi-ke sesibone ukuthi isili isho ukuthini. Isho ukuthini isili? Isho ukuthi ungowaNkulunkulu. Isho ukuthi awusabuyeli futhi emuva, ngowakhe wangempela, hayi ukuthi ngowakhe namhlanje ngowasathane kusasa, noba ngowakhe namhlanje kusasa ngowomhlaba. Siyabona leyo nto, noba namhlanje waNkulunkulu kodwa kusasa ngowomndeni. UngowoNkulunkulu njalo njalo, ngowakhe njalo njalo. Every test evezayo eqhamukayo iveza ukuthi wena ukhethile, awusajike emuva. Then number 3, isili is a sign of protection. Now yini isili kaNkulunkulu? Asele incwadi Isambulo chapter 14. What is the seal of God? Isambulo 14 verse 1. Sesoqeda bazalwane, isikhathi sami sengiyabona sesiyangiphelele. Isambulo 14 verse 1 engiyayithanda le ndaba. Uverse 1 ufundeka kanje. Ngase ngibona, bheka iwundlu limi entabeni yaseSiyoni, kumi kanye nalo abayizinkulungwane eziyi144, benegama lalo negama likayise lilotshwe emabunzini abo. Amen. Sayizwe bazalwane, so siyathola la ukuthi abantu abazobe nephawu kaNkulunkulu 144,000. Number 1 siyakuthola ku-chapter 7. Kodwa into emangazayo manje, i-144,000 iyavela la ime noJesu entabeni yaseSiyoni. Ma ime noJesu babonakala bebhalwe igama likaNkulunkulu emabunzi abo. So number 1 into esiyitholayo la ukuthi uphawu lukaNkulunkulu noba luyini, asikafundi ukuthi luyini, but noba luyini kumele lube negama likaNkulunkulu. Ngoba umuntu onophawu kaNkulunkulu ebunzini lakhe uba negama futhi likaNkulunkulu ebunzini lakhe. Sayizwa bazalwane, so noba luyini, but kumele uphawu lwaNkulunkulu lube negama likaNkulunkulu. I hope lokhu clear. Identify mark number 1 leyo ukuthi yini uphawu lukaNkulunkulu. Yini uphawu lukaNkulunkulu? Bazalwane, khona engifuna ukuyiveza ngophawu la very quickly, athi ngishare nje iscreen. Siyabuka la bazalwane,
uphawu lolu likamongameli Joe Biden, presidential seal. Mawubuka nje uphawu, basibukeni la kuphawu ukuthi kubhalweni. Kuthiwe President of the United States. Sayize loo nto bazalwane. And then la Joseph R. Biden Jr. Sithi igama lakhe lelo. Now mawubuka uphawu linalezi zinto eziwu-3. Linegama lakhe nalo Joe Biden. Bese line-title ukuthi uyini president. Bese uyi-president yakuphi United States. Sayize loo nto bazalwane. Uphawu lunjalo, 3 signs, 3 things. Linegama lakhe umuntu, line-title lakhe Ahab, King of Israel. Sayize leyo nto. Joseph Biden, President of the United States. So nophawu lukaNkulunkulu kumele libe nazo lezi zinto zowu-3 bazalwane. Otherwise akulona uphawu lukaNkulunkulu. Now ke sibuke asifundele iBhayibheli ukuthi eBhayibhelini yini iBhayibheli elithi uphawu lukaNkulunkulu. Aselencwadi kaEzekiel chapter 20. Uyazi lento esiyifunda manje abantu abaningi iyabethusa. Abantu abayazi abantu abaningi lento zonke iBhayibheli nayo into eliyifundisayo ngophawu lukaNkulunkulu. Abantu batshela ngophawu lukaNkulunkulu angazi bazitshela ukuthi yini ngempela. But iBhayibheli liyasichazela ukuthi yini uphawu lukaNkulunkulu. Oluvezayo ukuthi ungowakhe ukuthi awusabuyele emuva futhi eluyisayini ye-protection. Asibuye asiyeni khona Ezekiel chapter 20. Kuverse ba. Bese sifunde kuqala kuverse 12. Verse 12. Ngabanika futhi amasabatha ami abe yisibonakaliso phakathi kwami nabo ukuze bazi ukuthi nginguJehova obangcwelisayo. Amen. Bazalwane, na uNkulunkulu uthi ubanikezile abantwana bakhe amasabatha wakhe uze kube yisibonakaliso. Kuleli lesingesi lithi uphawu, is a sign. Ukuthi bazi ukuthi nguJehova obangcwalisayo. So isabatha liyisayini ukuthi umuntu akazingcwelisi, ungcweliswa nguNkulunkulu. Umuntu noma ngenzani umuntu akwazi ukuzingcwelisa, umuntu ungcweliswa nguNkulunkulu. Why liyisayini yalokho isabatha? Ingoba isabatha liyisayini ukuthi uNkulunkulu kuphela okwazi ukwenza into ibe ngcwele. Ngoba isabatha usuku olufana nezinye izinsuku, umehluko kuphela ukuthi uNkulunkulu wathi lingcwele lolu suku. Sayize lolu bazalwane. Lona kuphela usuku uNkulunkulu wathi lingcwele. Na esibukeni verse 20 futhi. Verse 20 sifunda ngophawu lukaNkulunkulu. Uverse 20 ufundeka kanje. Ningcwelise amasabatha ami abe yisibonakaliso phakathi kwami nani ukuze nazi ukuthi nginguJehova uNkulunkulu wenu. Amen. Amen. Sayize lento bazalwane, mawufunda iBhayibheli lonke, Old and New Testament, into ebonakalisayo ukuthi singabakhe uNkulunkulu. Okanye into uNkulunkulu ayibiza ukuthi uphawu lwakhe, yisabatha lakhe. Siyaphawulwa ngomoya oyingcwele. Kodwa umoya oyingcwele usiphawulela ukuthi sihambe ngokwentando kaNkulunkulu. Na uNkulunkulu ukhethile ukuthi isabatha libe uphawu lwakhe. Ngoba isabatha linalezi zinto eziwu-3. Ake sibukeni bazalwane lo myalo wesabatha. Ake sihambeni siyobuka. Ake sihambeni siyobuka bazalwane. Asincwadi kaExodus. Exodus chapter 20 verse 8. Khumbula usuku lwesabatha ulungcwelise. Izinsuku eziyisithupha uyakusebenza uwenze wonke umsebenzi wakho. Kepha usuku lwesikhombisa luyisabatha likaJehova uNkulunkulu wakho. Awuyi kusebenza msebenzi ngalo. Wena nendodana yakho, nendodakazi yakho, nenceku yakho, nencekukazi yakho, nezinkomo zakho, nomfokazi osemzini wakho. Amen. Amen. Bazalwane, yazi aliphelanga verse 11 ngicela mhlawumbe sigcine nje kuverse 11. Okay. Ngokuba ngezinsuku eziyisithupha uJehova wenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukukho, waphumula ngosuku lwesikhombisa. Ngalokho uJehova walubusisa usuku lwesabatha walungcwelisa. Amen. Bazalwane, into esiyitholayo la
into esiyitholayo labazalwane kulomyalo wesabatha ukuthi uphethe lezi zinto zo-3, igama netayitela neterritory kaNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu wokuqala uthi lana kuverse 10 kuthiwa kodwa usuku lwesikhombisa liyisabatha lukaJehova uNkulunkulu wakho. Siyayibona le bazalwane. Now mawufunda eBhayibhelini uNkulunkulu yasho ukuthi leli gama lithi Jehova igama lakhe. Waqala ukulikhuluma kuMose, siyakhumbula ehlangana naye ethi ngangaziwa ngegama likathi uNkulunkulu usimakade ngo-Abraham noJakob no-Isaka, kodwa ngegama lami uJehova babengangazi. So leli gama lithi Jehova igama lakhe uNkulunkulu. Lo myalo wesabatha uphethe igama likaNkulunkulu, number 1. Number 2, uphethe itayiteli lakhe futhi kuthiwa umhla wesikhombisa yisabatha likaJehova. Uyini uJehova kumina? UnguNkulunkulu wakho. Seyizolona verse 10. UnguNkulunkulu wakho. So uverse 10 uphethe ini? Igama, number 1, uphethe netayiteli. And then uverse 11 lobe ngisho asiufunda uphethe iterritory, indawo yakhe uNkulunkulu. Kuthiwa uJehova wadala izulu nomhlaba nolwandle nayo konke okuphansi kwalwandle. Seyizwe leyo nto. So lena bazalwane yisili kaNkulunkulu yesikhathi sokugcina. Yisili kaNkulunkulu yesikhathi sokugcina bazalwane, just isikhathi sokugcina. And yisili esiyitholayo ngomoya oyingcwele esambulela ukuthi kahle kahle njengabantwana bakaNkulunkulu kumele sigcine imiyalo kaNkulunkulu. Asifundeni ivesi lokugcina bese ngiyavala bazalwane ngomthandazo sengi-overtime. Asiyeni incwadi kaJohane ukuqala chapter 5 ngoba lokhu bazalwane masikufunda abantu abaningi kuyabeqa, but mawufunda incwadi yesambulo igcwele lento esiyifunda lapho kuJohane manje. Incwadi uJohane wokuqala chapter 5 sifunda verse 2 no-3 nakho. Okay. Verse 2 no-3. Verse 2 no-3. Ngalokho siyazi ukuthi siyabathanda abantwana bakaNkulunkulu. Nxa sithanda uNkulunkulu senza imiyalo yakhe. Ngokuba ukuthanda uNkulunkulu yilokhu ukuba sigcine imiyalo yakhe, nemiyalo yakhe ayinzima. Amen. Seyizoleni bazalwane. uNkulunkulu uthi nakhu ukuthanda uNkulunkulu. Ubonakala ngamanye amazwi, ubonakala kanje uma uthanda uNkulunkulu. Ubonakala ngokugcina imiyalo yakhe futhi ingabi nzima. Kungathi uma kukhulunywa ngesabatha uthi ayi ngeke, kusho ukuthi ngoba manje sekuphuma uthando enhliziyweni. Seyibona bazalwane into eyenziwa nguJesu esiphambanweni, into eyenziwa nguNkulunkulu enikela ngendodana yakhe. Isimanga sento bazalwane, isimanga sento esingayiqondi bazalwane. Uyazi mawufunda izincwadi zika-Ellen White, mawufunda incwadi Patriarchs and Prophets page 63, siyachazelwa khona bazalwane ukuthi kwakungekho lula, kwakuyinto enzima uNkulunkulu ukuthi anikele ngendodana yakhe. Kuthiwa lapha icebo losindiso lwaluvele lukhona phambi kokuthi abantu badalwe, phambi kokuthi bazalwane kudalwe ngisho umhlaba. Liyachaza iBhayibheli, Revelation 13 noncwadi kaPetro ziyachaza ukuthi ucebo losindiso ukuthi umuntu uma ingena esonweni uJesu uzokwenza emhlabeni azofa. Icebo laselivele likhona kungakadalwa ngisho umhlaba. But mawufunda lapha kwincwadi Patriarchs and Prophets page 63 kuthiwa umuntu uma ingena esonweni, ngesikhathi umuntu engena esonweni bazalwane, kuthiwa ezulwini kaba khona inhlangano, uNkulunkulu uBaba neNdodana noMoya oNgcwele. Kuyakhulunywa ukuthi njengoba abantu sebengene esonweni kumele kwenziweni. Nawo bazalwane, kuthiwa leyo nhlangano yathatha isikhathi eside kakhulu. Yini eyenza ukuthi inhlangano ithathe isikhathi eside kodwa icebo livele likhona? Yingoba uNkulunkulu ubuke le cebo lokuthi kumele anikele ngendodana yakhe. Lokho elibukile and yachaza umbhali lapha uthi isizathu sokuthi ithathe isikhathi eside uthi yingoba kwakungekho lula, kwakunzima ngisho nakuNkulunkulu imbala ukuthi anikele ngendodana yakhe. Kodwa uNkulunkulu wawuthanda kangaka umhlaba
wanikela ngendodana yakhe. Kuthiwa it was a struggle even with the king of the universe to give up his son. So bazalwane, uNkulunkulu usithande ngendlela eyisimanga. Kwathi kunzima ukuthi adedele indodana yakhe izofa kabuhlungu kangaka, but wagcina eyidedele ngoba esithanda. Naw kuthiwa nathi masimthanda kuzobonakala ukuthi bazalwane sigcina imiyalo yakhe futhi sithanda. So bazalwane, uNkulunkulu athi angasisiza siyigcine imiyalo yakhe, siyithande kakhulukazi umyalo lo ongafunwa la emhlabeni, umyalo wesabatha. uNkulunkulu athe bazalwane uphawu lwakhe lo oluphethe igama lakhe, itayiteli lakhe nendawo yakhe. Ake sivaleni ngomkhuleko. uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu osithandayo, siyabonga isifundo esisitholile. Siyacela Nkosi umoya wakho oyingcwele usisize, cela usisize Nkosi kuningi, cela usisize sibe ngabakho, ngoba konke okunye Nkosi kuba lula uma sesivumile enhliziyweni ukuthi asibona bethu, asibona bomndeni wethu, asibona babobaba bethu, asibona bomphakathi, asibona bomhlaba singabakho. Kuba lula Nkosi uma sesizinikele. Siyacela usisize Nkosi, sizinikele kakhulu, siqhutshwa luthando lwakho esilubonayo Nkosi osithande ngalo. Siyakunxusa kakhulu Nkosi, akukho lula, kodwa Nkosi ngomoya wakho oyingcwele konke kuyenzeka. Akekho Nkosi umuntu ongazenza ukuthi ahlukane nesono ngamandla akhe, kodwa ngomoya wakho oyingcwele konke kuyenzeka. Sicela usilekelele, sicela konke egameni lamandla likaJesu Kristu, amen. And as for me, I will behold thy face in righteousness. I shall be satisfied when I awake with thy likeness. I want to be